hayi ukuthi kukanjani noma angicabanga ukuthi kumqondo ophusile ukuthi abantu mabexabene bebabili ebese uthola iside lo yedwa akuxoxele ngaloya ukuthi loya nobe wrong ube mubi ngokuthi nokuthi nawe uzuyingene eshiqe indaba kamanqe egameni lokuthi loyana usemubi angiboni kumqondo ophusileyo ngoba wonke umuntu ma echaza ngeside lakhe ma ku between yena nomunye umuntu uyaya axoxe into ezomkhava noma ezombeka kahle. Ngisekutheni ke nginemqulu yamaphepha ananyathiseliwe ahlukaniswa ngayigaba ndawonye xoxwa indaba yobuhle buka Jesu nobubi buka Sathane kodwa lo ngxoxo ivela ixoxwa ngabahambisana noJesu. Angilazi iside lale yampembu angifuqamanga angilazi angimazi yena mathu asiyambuza ngqongqongqo noma akhiphe umqulu wakhe yena angathi kwenzakalani yabona. Ingakho nje mina ngiyibukela kude yonke nje leyo nto angazi ukuthi kwahamba kanjani noma kwenzakalani ngoba nginenkolelo ukuthi noma ukuthi umuntu umubi kanjani ngezenzo kodwa akekho umuntu omubi ngakho wonke. Lento ayinconywa ngalutho nje ayinconywa ngalutho akekho nje nothi mhlawumbe ke mhlawumbe yakahlanganisa ongane yazi ngoSathane mfethu uSathane yazi wasiza wavele wasihlanganisela ongane sizoze sifonele sethi nikuphi mphethe ongane lapha notshwala labo ngane bathe nje bafuna nje utshwala emva kwalokho kungenzeka noma yini nobani mphethe ongane abangenambandela ayikho into anconywa ngayo ukuthi yena nje lo mfo nje yena waba mhle ngayo ngoba la ngendlela enamandla ngakhona obubi mangizwa wayengahlulo ukuhlanganisa ongane okuyona into esiyifunayo sizinsizwa angazi phela kodwa nje angithanda ukungena kakhulu indaba zabantu ababili.